Hi there, Sanmonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate you. See lapha kwe podcast to interview. Angithi guys, izingane zeSthembu latest. Asilwi-ke kodwa le channel futhi asithukani. Mina nje ngiyayixoxela nani kwesinye isikhathi ngisuke ngiyidlalela, kwesinye isikhathi siyafundisana. Nangu kuSibindi ethi yena shuthi ngokwakhe yena uyiqhawe, abanye obhuti bamagwala. Bakhona obhuti abamvumelayo. Mina ngiyabazi obhuti abavumela uSibindi kuzonitshela ngabe ekugcineni. Okwemanje ake size lapha kwamagwala. Shuthi amagwala ilaba abangasibhaleli ku-social media indaba esingaphelele. Ngoba phela laba bamagwala bakhethile ukuthi bazoshada imishado eqondile. Abanye bakhulisa izingane zabo, basondele enganeni zabo noma ngabe bephuma kwe-divorce noma ngabe behlukana noma babeyingane. Asibatholi la ku-social media ne-story half singazi ukuthi ibhuti sosiza kanjani. Amagwala abazivezeli iy'ntombi. Amagwala nje kuqhamuka sekuvela ukuthi nangu unkosikazi kube umama wakabani. Amagwala anemizi, amakhaya la kukhulekwa khona ukuthi sikhulekile kabani. Amagwala futhi awacashi ngesintu mase efuna ukwenza izinto ezirongi, ngoba awukazi ukulawulwa isintu kwenye indawo isintu sakho-ke asisakulawuli. Bese ngisho nje ukuthi hayi cha, khona ngathi isikole sitheni amagwala, ngoba amagwala angeke siwathole la sethi nginenkinga ngento esibonayo leyo ukuthi iyi-family matter. I-family matter isidinga ukuthi akuhlangane imindeni ukukhuluma abantu abadala, kube ukuthi uyiqhawe kodwa uzobuza thina. Mase-ke futhi usubuza la ku-social media sebekuphendula ngendlela ongakuthandi, usuyabhala nawe okuthandayo. Bese ngisho ukuthi angcono wona amagwala, ngoba amagwala agqugquzela ukuthi sondeza iy'ngane zakho eduzane ukuze ungaze ubhala ama-message ubhalela iy'ngane ezingakafundi ngisho ukufunda. Usubhala as evidence, mhlawumbe ukuthi isitori sakho siyozwakala mhla iy'ngane ey'funda sey'kwazi ukufunda, uyabo. Ngoba isikhathi esiningi ingane nje mazincane zivezwa kukhishwene kuyi-family bantoni uyabona nje ukuthi iy'ngane. Mase uzobhala i-message ubhalela iy'ngane uyiqhawe ubhalela iy'ngane ezingakafundi nokufunda, ezingakabi nayo ku-social media. Siyazi ukuthi hayi i-message ayiye enganeni, uzama ukulungisa indaba yakho. Manje amagwala awalungisa indaba yawo ku-social media nokuthi kumele ezwakale kanjani. Hawu, yona ibizwa ngani lento? Obhuti abashadile kuthiwa ayibona amagwala. Laba abanemizi yabo ukukhulekwa khona okushiwo nje ukuthi kukabani laphaya. Kushiwo ukuthi hawu baba uMkhize igwala. Yena uthi mhlampe uyiqhawe ngoba uthe wahlanganisa 4 kwathula. Kodwa manje indaba ekhalaza kangaka ku-social media mayikwazi ukuhlanganisa 4 ethule. Mayibuza imibuzo ephathelene nomshado phela ethatha iy'nqumo ey'nzima la idinga ukuthi ne-character yakhe iqonde, akatholakali ne-answer. Yazi kodwa ukuthi nina nibhura ngani-ke nina? Nibhura ngokuthi bakhona labo bhuti abamagwala. Bayakhuluma ukuthi ukuba ubaba kunje, and lokho kwesiza apha ingane anibalaleli. Abanye bayakhuluma ukuthi ikhaya eli-warm nelinothando linje, ukuhlonishwa kwabantu besifazane kunje, anibalaleli. Kufike la le crew ehena engasho lutho nisine emva kwayo. Umuntu nayo othi umbuko ubuye omunye uthi hayi ngeke. Ngcono uvele uphucwe ifoni ukuze ungaphinde nje upost. Uyabona lapho bhuti lapho? Laba bangasho lutho nje kodwa bazoqhamuka sebethi isiko, i-culture. Uzwe nje ukuthi ehena phela ayikho into ezwayo. Lona nje ofisa ngathi aninginikezeni inamba mhlampe yamshana wakhe noma banothi mshana awusisele ifoni yamalume. Ifihle mshana ifoni kamalume. Uyabo? Bakhona labo. Laba nje ongazi ukuthi ngempela uma ngathiwa awuyeka isintu engayikhuluma yini enye into. Hhayi ngoba isintu singabalulekile, sibalulekile. Lo ogijima acashe emva kwaso
kodwa uze uyabuza wena awuhloniphi kahle kahle. Inhlonipho ikude nawe ukuthi nje usuzoqhamuka uthi isintu sakithi ehena kube ehena esuzwini. Okunye cha. Manje-ke leyo crew leyo igxishe kakhulu ngapha ngoba banento yokuthi abantu besifazane angazi bayini kubona abananhlonipho. Into nje abayithola le gender ehena phelele lapho. Khipha isintu ukumbona ukuthi uzoke ekhulume yini engabeka namagama. Qala usubuza ezinye izinto zokuthi hayi asithathe isintu-ke sisibeke eceleni okwamanje ngiyeza sho lutho. Nina-ke nenze njani? Nilapha emva kwabo ngoba yibo laba abadala inkinga. Yabo i-crew ehena lento ayishoyo ikhona yini leyo ayishoyo ekhona? Wayibona kuphi yenzeka? Wena uyayenza yini? Ubani oseyenzile kini? Wena sewenzeni-ke kini? Hawu hayi yabo i-crew yodulasi. I-crew yodulasi. Hayi bakwethu. Yazi futhi ngathi bengavele behlale bodwa bekhulumisane bodwa nje into yabo ne-social media ingabe bikho. Manje ayikho indlela esingenza ngayo u-social media wethu sonke. Le crew-ke yodulasi niyathanda ukuyilandela. Angazi-ke nami ukuthi why abantu abayithanda into e-right lento engiyibonile. Bakhona ngapho bayakhuluma bayabuza ngisho kuma-interviews bayakhuluma kuma-podcast bayasho ukuthi ingane ukuze ikhule ibe ne-background e-right ukuze ingaphazamiseki ukuze ingabi ne-gap etheni zama ube khona. Nina niyaxisha emva kwapho ukuze le message le ihambe ithubeleze ama-province onke ukuze kusolveke le nkinga lapha eSouth Africa. Cho. Lo ondinayo ni la emva kwakhe. Ayikho kodwa inkinga. Phela ngeke silawule. Akulawulwa vele. Yebo. Kufanele ngisho nakho lapha kusifisho mina ngihleze ngibuka nje kuthiwa hayi lena sizoyikhansela. Vele kufakwa izithombe ubone ke isithombe esinama likes amaningi uthi inganekwane. Nakhona la ngibona i-comment uthi hayibo nangu esehamba nami emuka nami ke nangu seyabuya. Abantu bayithanda into enjani ebadinayo nabangayithandi. Angazi ukuthi into ebizwa ngani leyo ngesingisi esiqondile. Kanti bengalephi ngale video sengikhohliwe. Amagwala. Hawe mawe guys. Niyabona ni kodwa uthi ngaze ngaguga ngaze ngaba mdala. Mase ngiku-social media la ngibona izinto. Khona nje omunye ubhuti ade ngimbona elimaza la benze ezinye izinto zokujima. Washayeka-ke kabuhlungu-ke ensimbini ngathi sengiyakhuluma naye ngithi hayibo wacishwa limala bhuti. Izinto engangihle kakanti sezenzeka kimi. Cha loya bhuti ucishe waphuka iqolo. Wema yini ubecabangeni? I-social media sanganisane. Kusho ube usuyabukisa phela ukubonakala ukuthi wenza izinto hawe ngaze ngamzwela ngabe iqolo lakhe linjani. Ngoba phela ube-record. Ngibona ukuthi uyobe e-record. Washayeka ensimbini kabuhlungu. Lapha ngazi nokuthi noma i-South African noma akayona i-South African uyabhuda. Kazi ukuphi? Linjani iqolo lakhe? Wacishe wayiphula phambi kwekhamera. Lento abeyenza ngazi ukuthi ubeyenzekani kodwa ubeyiswinga phezulu. Kanti uzogeja la kufanele ehlale khona hlala phezulu kwensimbi ngeqolo kabuhlungu. Guys ngaze ngaguga ngakhumbula ugogo kamngani wami. Ngaya ukubo ukuthi phela yena ugogo wayehlala yedwa. Ngaya kubo ngithunyiwe. Ngase ngingasazi ukuthi ngithini. Ugogo wabela khuluma izinto eziningi. Lapho ngithi hayibo bakwethu nami angihleki indaba kagogo ngiyazi kwabantu abadala ngicabanga mina ukuthi lesimo sami sinjani.